Sanibonani bafethu kunjani? Ngiyanikelela egameni lomkhonto wesizwe, ngibingelela uZimoke. Bese nje zingane zakwethu njengoba ngiza kini ngizonikhulula nje bafowethu ukuthi ke na ningadlali imedia ekhulumayo ethi ke na ubaba has been removed esikhundleni removewa ubaba uKhumalo. There's nothing such. It's just a propaganda ye-media. Niyakwazi ke bafowethu lonke ukuthi ke na i-media la eSouth Africa iyakwazi ukuyidlala indima yokuthi ke na iconfuse abantu. Niyazi ukuthi ke na even nangesikhathi besusa ubaba i-media yadlala indima enkulu kakhulu yokuthi ke na bani confuse. They just confusing you guys. There's nothing such, and angeke into enjalo izeyenzeke. Ubaba bangabe kukhona okubi akwenzile enhlanganweni kuyoba i-disciplinary hearing ezohlala phansi, hlale ngegama lakhe bese limlahla icala bese bekhipha isinqumo. Akekho umuntu oyedwa onamandla ukuthi akwenze lokho, ngoba naye ubaba uNcamalala akanawo amandla ukuthi ke na akwenze lokho. I-DC nje ekwazi ukuthatha leso sinqumo leso. Engushoyo nje bafowethu ukuthi ke na enikuzwayo nikuzwa ngabantu ningakulaleli, enikuzwa ngemedia ningakulaleli. Ayikho into enjalo, ayikho into enjalo, uyabona, ngoba ngicabanga ukuthi ke na naye ubaba uKhumalo leli gama leli abalikhulumayo bathi ke na bathi xoshiwe, ayikho leyo nto bafowethu. Ubaba Khumalo is still a leader of Umkhonto Wesizwe, still a leader, a national leader of Umkhonto Wesizwe. You understand that thing? Ngikhuluma lento ngani ngoba bafowethu ngiyazi ukuthi nizoba confused. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke na kuwo wonke umuntu obona le video ngicela ukuthi ke na ni-stitche, nijuwete, ni-forward ifike kuwo wonke umuntu ose confused besingamanje. Don't be confused. Akekho umuntu onamandla okuthatha isinqumo esithathela imember okanye umholi, ake ngisho njalo, umholi womkhonto wesizwe. It's either we are president or we leader provincial national. Akekho umuntu oyedwa onesinqumo sokuthatha lo akekho umuntu oyedwa onamandla okuthatha leso sinqumo. Abantu abathatha izinqumo ama-DC, which is inkantolo yeqembu, disciplinary hearing, baphume nenqumo. Akekho umuntu oyedwa onamandla okwenza lokho. Engizama ukunikhulula kona, ubaba is still a leader, baba uNcamalala is still a leader of Umkhonto Wesizwe. Futhi noma ngabe kuthiwa ke na ikhonto enjalo, it's too late to remove ubaba kwi-ballots. Baba uzobe ukhona kwi-ballots because they already printed ballots, they are already printed, so it's too late. You understand? Amandla